Sanibonani. Ugogo Mseleku okhulumayo. Bakwethu, njengamanje kule video lo ngizoke ngiyikhulume ngigxile kubantu besifazane. Hey, nazi nasilekha bantu besifazane, kodwa kwenze njani ngempela? Nasilekha kangaka nibone izwe libhubha, nibone kushumile kunje. Bayakhala abantu, bakhala ngamayeni babo. Bayakhala abantu, bakhala ngabantu babo. Bakhala ngayo yonke into mayelana nabantu babo. Kodwa nina ngithola ukuthi nithambise nihlulwa abantu besilisa. Ziningi izinto zabantu besifazane. Uthola ukuthi umuntu wesifazane uyabona nje ukuthi-ke lo bekufanele ngabe bethola into ethile, kodwa akayikhulumi nawe uyikhuluma. Zikhona igezo bakwethu zabantu besifazane oyisebenzisayo nawe umuntu wakho ube nevavavumu. Nawe umuntu wakho maye kubuka nje akubuke nje yo umuntu wami bakithi. Angifisi nje ukusondela, angifisi nje uhambisane nomunye umuntu nje wesilisa endleleni ngokubona sengathi uzolimala usezothathelwa. Bakwethu ngiyacela abantu besifazane ukuthi niphakame. Zikhona izinto eziphuzwayo, zikhona imbiza zabantu besifazane eziphuzwayo nje ezenza ivavavumu. Uyabona ezenza nje ukuthi ubaba uma ngabe kuwukuthi yena uthenga uvusumuzi, wena woza nawe nokwakho kwesifazane ngibuze kodwa ukuthi intoni, ngoba ezinye izinto nangikwazi ukuthi ngiyishawode lana mayelana nathi thina abantu besifazane. Kumele wena ufone ubuze ukuthi noma-ke ngabe kuthiwa-ke uwena muntu wesilisa ubuzela umuntu wakho nje. Uma umthanda umuntu wakho uyakwazi ukuthi nawe ahlale right ngaso sonke isikhathi, ehleze enevavavumu naye. Ngeke nawe ube nevavavumu wedwa, yena uthole ukuthi udambile nje upholile. Ziningi izinto nabo abangazithola, ngoba kahle kahle akufuneki kuphela naye umuntu wesifazane hlale kuthola ukuthi wena baba uyafika kuyena nomfutho, yena udangabele nje, wena wawazi imbunu uyibunele nje, wena wawazi udangabele nje into ongazi ukuthi uzoyithini. Manje akufuneki lokho. Kufanele ubaba uma umbona mama ukuthi uyanyakaza, nawe zama ukunyakaza wenzela ukuthi leya nto yeni phela ibe shushu, ishisa ibe mnandi. Athi uma ifika nje ubaba afika isitofu singeyona ngisho 12 singaphezu ko-12 sidonse o-14. Wawasiza isitofu sika-14 sidonse o-14. Ubaba lapho ngiyakutshela noma ngabe khona le bencinda khona, kodwa encinda nje esitofuni esincane so-6, kodwa kukhona lokho bekumchaza lapho. Nawe-ke uzama ukuthi wenze izinto zokuthi khona ubaba ezochazeka mekuwena, khona ubaba ezozwa lesitofu sakho sivuthi. Into eyakhiwayo le bakwethu ukuthi ishise ivuthe phe. Ubaba nje methi uyancika nje kuwena, athi lisancika nje kuwena, makincika nje ezumlilo uvutha phe. Uzoyikhalela yedwa ethi hey mama kwenze njani mama namhlanje, mama yini namhlanje, uthi baba kwenze njani, athi hayibo wasushisa kangaka, hayibo kwenze njani. Athi methi uyalibeka nje athi hayi uyayibonela leyo nto. Uyazi ukuthi nakuwena khona into eyenzakalayo ngaphakathi, khona lokho kumnandi obuzwayo ukuthi Nkosi Jesu uyayizwa yini lento emnandi kangaka. Ngase kube nalento yami engiyisebenzisile ngisho ukuthi ngisebenzela kamnandi. Nangu ubaba eyikhalela kakalifaki, usayakhona usazama ukulisa kodwa uyasha uyazi uyikhalele engakangeni naphakathi aqedele esathi nje ebekhala ethi awu mama wazi wamnandi. Ayikho into ekufanele siyenze, kufanele niphakame nani singabantu besifazane, ningazithambisi. Enza into nawe ezokwenza ubabazi abangabe nawe naye azikhalele nje. Azikhalele, ungahlale ekukhala wena wedwa ukhaliswa yena, ngoba naye yena ukuthola ukukhalisa nje khona into ayenzile. Kodwa manje wena ngoba-ke uthambile ubhanana, hayi niyayithambisa shem. Zigcwele izinto futhi izinto zenu azibizi, zishibhile, izinto zenu zokuphuza, izinto zenu zobani bani. Niyaphuza nje, uyabona nje uyaphuza wenze ethi nenkomo yakho. Uyayizwa inkomo yakho, mhlawumbe abangabazi ukuthi ngisho ini. Inkomo yakho inanazi, ithule ithi thaqo, ithule nje ibe simuthi kahle. Ingabu ashaya uvala umuntu afisa ukusukuma, kwenze njani we mama, uyaba iyenza inkomo yakho ibe kahle nje, ibe kahle. Ubaba noma ngabe kade engekho isonto lokho, kodwa afikeze uthi cha kuyasha kaze kwasondela muntu la kumama. Izinto zami zihamba kahle zonke, zigcinekile ngendlela kufanele ngabe zigcineke ngayo. Hayi ubaba uyafika nje athi methuthu ngesikhathi ukuthi kuye niyazika inhliziyo, ngesikhathi zika sungezwa phampe kabili kathathu. Uma iphampa kabili kathathu uzwe lehla phakathi, ulehla uthi kodwa Nkosi hawu sekwenze njani manje? Kanti cha uwena uyazithambisa.
Aniphakameni bomama bakwethu, ngiyanicela ake niphakame nje. Niyazi ukuthi bonke abantu abazithambisa, abantu abaningi bayazi ukuthi inanaza le iyaneswa, iyanakelelwa. Labantu laba abafuna ukuthi uhlezi uzinakelela ngaso sonke isikhathi, ngoba ngempela kwamisteka nje ngoba khontanga sayizwa kahle, uyofuna ukuyozwa kamngani wakho, uyofuna ukuyozwa omunye umuntu ukuthi ngase kube njani. Uyayibona leyo nto? Kodwa kanile yakho uma ihleze nje ileyo nto, ungakaqhathanise namuntu. Ungayisuke lokuganga nje phela ngoba bayaganga. Kodwa nje ukuthi uzokuqhathanisa nomuntu, cha-ke ulwele lo ukuthi angakuqhathanisi namuntu. Mhlawumbe kuhambe kuze ukuthi noma ngabe kuthiwa uyahluleka ukubonisa izinxakayo, akhumbule wena bhekha azocela kwenze mama sengihlulekile le bengithi ngiyazama khona. Siyabonga bakwethu, amavidiyo kagogo ayatholakala ku-Facebook, ayatholakala ku-TikTok, ayatholakala ku-YouTube, ne-account number asuke khona, iy'namba zocingo zikhona. Uma ngabe wena bungena namhlanje noma bewufika namhlanje uzoqala ukubona, waqala ukubona ikhasi kagogo Mseleko ubungakaze uzunake. Kodwa-ke namhlanje ngoba usubonile, ngena uma uthanda uzongena ku-YouTube, uma uthanda uzongena ku-Facebook, TikTok, ufonele ugogo ngoba iy'namba zocingo zikhona, ama-account akhona. Ubuze uthi wegogo, hayi bo ngike ngakuzikhuluma kahle kabi. Phela yinhle lento engiyikhulumayo, ubani ongangiphikisa? Yinhle lento engiyikhulumayo ngoba ngakha ngezinto zokwakha umuzi kube wakheke ikhaya, ngoba ikhaya kufuna wazi ukuthi ubalike lakudamba lapha kwelanazi, lakudamba kubabazi wekhaya alikho. Noma likhona sekunobugebengu obenziwayo yinina nobabili. Lo muntu sephuma aqalaze la kuzoba mnandi khona, noma uyaphuma aqalaze la kuzoba mnandi khona. Ngenxa yokuthi ikhaya lenu anilivikele kahle futhi anilakhile kahle. Zamani ukulungisa lezi iy'lwane zombili. Naniyazi leyakho umuzi ukuthi intoni? Zimbili nje qhi izinto ezakho umuzi. Niyazi ukuthi intoni kubaba, intoni kumama, yilezo zinto-ke zakho umuzi. Uma ngabe zingekho right, kukhona engekho right, umama uyabaleka kubaba. Uma ngabe kukuthi ubaba uzwa kumama ngekho right, uyabaleka. Ngobani? Usuke engasagculisekile, efuna nayo ukugculiseka. Phela kusemhlabeni ndaba kwethu, wonke umuntu kumele ajabule, wonke umuntu kumele agculiseke into ayenzayo. Uyabona? Kumele agculiseke ngento ayenzayo. Ungathi nomuntu kodwa ugculisekile. Awugculisekile ngobani? Awugculisekile ngoba bekhona ogogo Mseleko, zikhona izangoma. Saphuma sahamba sayothwasa, siyothwasela abantu abadala besithuma siyothwasa kube sibuye silungise iy'nto zenu. Siyanilungisela izinto zenu, sifuna nihlale zilungile, zithulile zithe ntu. Hawu bakwethu, siyabonga bakithi, Nkosi yami, siyacela ukuthi nilaleleke lokhuzana namavidiyo kagogo. Yonke indawo la ungalalela khona, YouTube, Facebook, TikTok, ngena khona, thola inamba kagogo Mseleko, umfonele umbuze. Gogo Mseleko use-KZN eThekwini, oMgababa la ekhona, isigodlo sakhe nje esikhulu nje siseMgababa vele. Siyacela-ke bakwethu ukuthi-ke abantu abadinga ugogo Mseleko bamfonele, babuze ngalezi zinto ugogo akhuluma ngazo. Ungazingezi, ubuze nje, ubuze noma ngabe ubuzela kumuntu wakho, akunankinga nje. Mina ngijaji muntu, angeke nje ngikujaje, ngisho ungangitshelani angikujaji. Ngoba mina ngiyasebenza, ngifuna ukuthi wena uphile, ngifuna ukuthi ulungelwe izinto zakho bakwethu. Philani nonke bakwethu, siyaphila nathi-ke njalo. Niphile nje, siyayibonga Inkosi. Amen bazalwane, siyabonga.